Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate to see you. Ngicabanga ukuthi izoba mfishane guys le video. Sikhuluma ingane zesithembu, izingane zesithembu, uthando nesithembu, idrama ye-Father's Day. Lena ke Father's Day indaba zabantu ngeke ngiqede konke ngizoyikha phezulu. Lena eyakuzingane zesithembu angithi isho nje njengoba episode 7 silobu simile ukuthi uSibindi akazwakali, ama-page akhulumayo ahlukahlukene ngoSibindi nje, uSibindi. Namhlanje ke ngithi asiphume kancane kuSibindi ngesize koGeli, ngesize ko-baby mama bakaSibindi nababekhona before, ngoba lana kwi-episode esibuya kuyona uthi uvuyo kuSibindi ngesikhathi uvuyo unompumelelo ye-ex yaSibindi. uSibindi bekhuluma nabo izinto eziqondile, uSibindi benama-plans abo bobathathu, uMakhanya mangabe njalo angiphosisi, unompumelelo, uvuyokazi, uSibindi. uSibindi ke ubebathembisa izinto eziqondile. Lana ye kule video sime kancane kuSibindi, singapha kuvuyo nakuTrelo ngoba ibona abanemibuzo ebheke kuSibindi ukuthi kahle kahle ama-plans athini. Thina-ke ngeso le-viewer uSibindi simazi kuthando nesithembu uyingane kaMayeni nobaba uMseleko. Uma kwenzeka-ke sibuka uthando nesithembu, ikhamera iyaye isivezele ukuthi la kukaMayeni, la kusendlini kaMangwabe, la kusendlini kaMakhumalo. Guys, ikhamera yasisivezele u-one room wakhe woSibindi. Alikho ilanga la sizwa khona ubaba uMseleko ethi-ke hayi lona-ke umfana wami uyazama, khona amasenti awabekile kunendlu ayakhayo, or nakho kuvuswa uyena indlu yakhe-ke. Into esiyaziyo lapho kuthando nesithembu, masibona uSibindi sihlezi simbona ehleli noMayeni uma wakhe esendlini kamakhe. Baboneni? Umbuzo usho njalo. Siyaxoxa guys, ungaphatheki kabi uzuthi hayi cha niyajajana, siyaxoxa nje mina nawe sibuka le show ukuthi-ke ngempela unompumelelo obekhona before uTirelo, bebekhona bobathathu sesiyizwile. Nangu uSibindi uyakhuluma nabo. Ukukhuluma-ke guys kuyashintsha, angithi ngiyangizwa nje njengoba ngikhuluma namhlanje, kusasa lento engiyikhulume nani manje ngisangayijika ngibeke ngenye indlela. Amandla okukhuluma lawo, izenzo ezinobufakazi, njengoba uSibindi ubekhuluma ngesithembu kubona. Baboneni guys, i-reality yaSibindi le abayaziyo ikhamera ingekho, ngoba thina le esiyazi ngekhamera hayi iyamphika uSibindi kulento asofuna ukuyenza. Laphaya kuthando nesithembu, uhlobo ayilona uSibindi, i-character yakhe, ama-qualities akhe kuyaphika ukuthi nje uyilolu hlobo athi ufuna ukuba yilo, ikusasa alibekayo. Into esiyizwayo nje emayelana nesithembu evela kuSibindi ukuthi uthanda abantu besifazane, usefuna indlela yokucasha-ke efake nedlozi nani nobaba wakhe. Baboneni? Angithi umbuzo wabo uthi-ke wena Sibindi ama-plans akho athini? Mina-ke umbuzo wami nabanye ukuthi bona beze bemlalele, mhlampe kube khona into yokuthi bona batshela uSibindi ngama-plans abo, bona babeka mhlampe uSibindi ngaphambi kwama-careers abo nezinto abayifunela zona. Baboneni kuSibindi? Umbuzo usho njalo. Ukubona laphaya lezi zinto ke kusho maxoxa kusuke mayesekhona loyo okushelayo noma senithandana, umbuzo mhlampe imibuzo engake u10 ukuthi yena ubonani phakathi kwenu, ikusasa linjani, kwi-relationship ufunani, konke lokho
Mina-ke yabo lokho imibuzo losuke ibuza ungayithola impendulo ecishe ifane neqiniso ngoba uyabuza. Lokho kubonakalayo-ke efuna nje kuba no-first wife iphi indle yakhe. Lana-ke sekhombile kubaba wakhe wathi-ke wena Sibindi ungayakha-ke indlu laphaya. Okubekwe wuye-ke okuyisenti avusa ngakho-ke ukuthi-ke nakho kwakha kuqala. Baboneni guys? Baboneni? Niphendule kahle lapho comment section. Ku-comment section niphendule kahle, asilwi siyaxoxa nje ukuthi nakho sekufika ukuthi hawu. Yazi sisengapha kuSibindi sisazobala kwaSibindi okusho huye esingakuzwa. Angithi thina sikubuka ngeso le-view. Sikubuka ngeso la Mzansi Magic. Konke okukhulunywa uSibindi. Kodwa-ke sesingapha-ke kubona oTirelo, uVuyo noNompumelelo naye ngesikhathi ekhona ngoba phela shuthi naye bemkholo. Ngoba nakho kuthiwa yena ubezoba u-first wife. Baphi oVuyo noTirelo basema-university bayafunda. Kodwa-ke nangu uSibindi uyabamema ukuthi-ke uzoqala-ke ikusasa nabo. Ikusasa labo bazoba amakhosikazi akhe. Izoba nesithembu njengobaba wakhe bazoba-ke amakhosikazi aseMzumbe. Base bebonani-ke. Awuthi nginikhumbuze kwabakhohliwe uSibindi nje kusekuqala indaba yokuthi unopartner akungenzeka ukuthi babili kuqale ku-season 5 okuthanda nesithembu ukhuluma baba uMsleku. Ngaleso sikhathi angikhumbuli noma ubeno-20 noma eno-21 akuvelile ukuthi imuphi umsebenzi awenzayo uqondile kodwa u-DJ-ke ongakadumi kakhulu la eMzansi uyabizwa aphinde ahlale aphinde abizwe akayitholi kahle imali kodwa iba khona leyo mali. Masukudlula lapha indaba yokuthi-ke wenza izinto zokuba u-DJ wathiwa uyahamba uyotrainer nelinye iqembu lebhola. Asazi noma ubezoqala adlale ngaleso sikhathini. Angazi-ke ebholeni Nkosi yami ukuthi into yamaholo yakhona ihamba kanjani. Ngaleso sikhathi una-21, 20 lapho. La akhuluma nabo uSibindi abasekhona empilweni yakhe izintombi zakhe babona i-life partner. Baboneni-ke guys? Baboneni? Uyabona ukuthi yona lento eshiwo umzali akanalo iphutha. Ukuthi kanti kujahwephi? Ngoba uyabona ukuthi mabefika bonke mabefika ku-30 ngeminyaka bazobe sebeyibuka impilo ngamakhono ahlukahlukene ukunalokho abakubona manje. Sengifuna ukwazi kodwa ukuthi bebebonani-ke noma bazweni. Hhayi eyokuzwa. Ukuzwa ngiyasho guys. Yabona nje ngoba ngixoxa nani manje ngisangabuya kwenye ividiyo nginiqambela amanga ngoba ukukhuluma kunjalo kuyashintshashintsha. Kodwa i-reality ukuthi lo muntu uphila kanjani, isimo aphila ngaphansi kwaso sinjani. Yena-ke i-character yakhe iyahambisana nale nganekwane ayixoxayo. Angithi phela wonke umuntu uzofika ekushele umthemba ngalento ayikhulumile. Mase uyamfunda-ke nge-character yakhe-ke ukuthi uhlobo lomuntu onjani. Baboneni? Niyabona bonke sebembiza one by one bayambiza ukuthi wozohlala lapha etafuleni ukuchaza ukuthi yimaphi ama-plans anabo. Usahlala endlini kaMayeni. UMayeni ade emthethisa nje ethi umnini ayikho into ayifunda kuye emdala ngoba akasizi kwasekhaya. Mayebuza imibuzo engathi ishubile uvele ehleke. Angiqondile ukuthi nami ngihleke ukuthi bengifuna nibuke naleli side la Vuyo noTirelo ukuthi kwabona bayingane ngoba ngempela uSibindi ohlala nabazali bakhe utheni kubona bayibona nabo iphila leyo nto. Njengoba nje uSibindi la ku-social media ubuya vele nokuchoma ukuthi yena ubhizi. Ukubhizi-ke ngihloniphisa lela gama ningalisho ngesizulu ubhizi. And ukuba busy kwakhe akusho ukuthi ubhizi uhamba uyabheka. Ubhizi ngokuthi uselfish unengqondo yokuba yingane. Ubona ukuthi nokuba busy kwakhe yinto asangayiletha ku-social media echome ngayo akakakhuli.
uSibindi ke waveza kulonyaka mangakhuluma iphutha ukuthi ukhona usaziwayo ake yamthinta. Mina ngibuza ukuthi baboneni ke guys omakoti bethu basemzumbe bakusasa baboneni, ngoba phela yena useyingane kubazali bakhe, nento ayikhulumayo yinto ayikhuluma mhlampe ukuthi uthembe ukuthi ubaba wakhe umthembiseni. Uma ubaba wakhe engajika nje manje ethi awuyibonele, iliphi lelo kusasa bathi bayalibona manje? Sikhuluma ngemanje ngoba nezinto abayibuzayo bambuza manje uno-23. Umbuzo ukuthi bona baboneni, base bebona ukuthi hayi uSibindi uyaqualify ukuba yi-life partner. Ngoba ubaba wengane le video izovela itsheke kanti bengifuna ukuthi iqonde sihlale la ukuthi uTirelo noVuyo ngoba ibona abakhona manje abasele, okuyibona futhi esisho ukuthi hawu nangu engasalenzi iqiniso uSibindi, ngoba nangu uSibindi seshintsha inkulumo. Angithi yayibothi inkulumo iyajika njengoba isijikile nje inkulumo ijike ngempela manje, ujika ngisho ebuza imibuzo kwizinto awayeyikhulumile, ngoba kukhuluma kunobugagu phakathi. Baboneni lokho okuhlukile-ke okubonwe uTirelo noVuyo, ngoba thina sibuka uThando Nesithembu sazi ukuthi ingane yababa uMseleku. Abanye baze bathi uSibindi uyiqanda ngoba abakaboni ngempela la uMseleku ehlezi naye emtshela nje iqiniso ngempela ukuthi impilo-ke inje, ungagijimi kakhulu ngoba ugijima uzophela endleleni. Asakafiki-ke lapho, mhlampe kuseze kodwa asakafiki lapho. Kodwa yikulokhu abakubonile abasithi fahla kancane ukuze singabajaji kakhulu, ngoba manje masilandela izingane zesithembu asikwazi ukuyishiya ngaphandle indlela yokuthi njengoba ejajeka uSibindi nabo bayajajeka. Hawu, usashora ukuthi ngempela sengiza kini-ke guys ney'ngane zethu, Nkosi yami, usho ukuthi lona mhlampe osacatshangelwa ubaba ukuthi angimnikeze 2,000 ukuze-ke azokwazi ukukhipha i-girlfriend yakhe ngoba usenayo ngokweminyaka, uye sombona ukuthi ukwazi ukuzenzela iy'nqumo ey'qinile eyedwa. Loyo osacela ukuthi hawu endlini nakho nani engalungile sicela ukuthi usilungisele, kade leyo nto naye ayibona ukuthi ayilungile ngoba phela uyasho umayeni ukuthi akufanele ezinye izinto ngize ngikutshele ukuthi zilungile. Uyena ubaba womuzi loyo, uye lo sikhona into engiyakhayo kodwa ayikazi ikhamera igijima iyozivezela ukuthi hawu nakho okokuqala uSibindi, ngoba phela kwizinto izinto ey'njani, izinto ey'phezulu lezi ezilento ephezulu ekhekheni zasemzumbe ilezi esiyibonayo ku-TV ziba yingxenye esisakubonile nje ukuthi hhayi uyabenza abantwana. Baboneni ngempela oVuyo, asibajaji kakhulu ngoba mhlampe nabo mabengathi behlale phansi nabo bezenzele yabo i-meeting ngamunye eke yibuza ukuthi lo mshado abathi baya kuyo bayothunywa umayeni, ngoba phela mase behlele endlini yamayeni umayeni uzobathuma. Lo mshado lo sebe-ready bona ngoba bebuza ama-plans nekusasa bayohlala nomayeni. Mase behlele nomayeni begqoke iy'ngubo lezi zentombi eyazana noJesu, lezi ngubo ezinganamatheli emzimbeni ngoba ubaba ngoba ubaba uMseleko uthi ayigqoka nje into ebamba umzimba lapho emzumbe. Bafuna lokho. Guys, le video kayisekho-ke serious kodwa umbuzo uthi bona babonini, ngoba thina mabengathi asisho thina ngeso le viewer la kuMzansi Magic, hayi ingane leyaya
yingane ngisho iy'bongo ayibhala ku-social media sithi hawu yini webantu ubaba womuzi lo obhala le nganekwane ayibhalayo. Akanayo into yokuthi sebekhona enginabo, njengoba sebekhona nje angibavikele nangendlela engenza ngayo izinto angibavikele. Sibone phela la okubhalwa khona iy'ndaba zamanga bekhomenta bese ukuthi hayi uSibindi siyamazi thina. Ngisho kodwa ngithi vele abantu ku-social media banawo amanga kodwa ngeke bemqambele kanje. Umbuzo kube uthi baboneni, ngiyaxolisa nje ngalokho kuphuma kwami esihlokweni ngoba phela ilapha indaba ukuthi bona bambone equalifya ukuba i-life partner uVuyo noTirelo. Base nje mabehlala babona ukuthi hawu bayothi beno-40 behleli noSibindi lo esimbona manje noma ngempela nabo bajahile. Uke washo njalo phela uMayeni wathi weSibindi kwakhona lokho uthi uzohlala phansi wena unani, umshado ushada unani, nijaheni. Wabona Bindeke sengenayo impendulo ngathi uyabona ukuthi yonke into ayikhulumayo unento nje ukuthi phakathi ubaba uzongisiza. Manje ubaba uzomsiza ezebe ngakanani iminyaka. Hayi we guys, yoze ngihluleke ukwenza ividiyo eqondile. Sengiyahluleka kwangempela kodwa sesikhuluma iqiniso. Kodwa siphume ekuhlulekeni kwami sesibulapha ongazwanga ilento engiyibuzayo nebuzwa abanye ukuthi uVuyo noTirelo bathe behlala ngempela bambona uSibindi eyilento abatshela yona. Bambona ngempela ukuthi hayi lo uzosikhona akanakho manje kodwa uzoba nakho. Baboneni? Ngiyabonga i-support, ngiyabonga kakhulu guys. Nikhomente nibe futhi mindful izinto eniyishoyo ngoba siyaxoxa akuliwa, akukho la esihliphiza khona isithunzi into efana naleyo. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.